Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV u-18. Ingane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze okufanelekile, cofa u-subscribe, ulike bese uphinde uphawula ngemuva kwanansi inkulumo esikuphathele yona. Iy'ndaba ey'ngenayo yizo iy'ndaba engezindle ey'sabalele laphana ey'nkundleni zokuxhumana, nokuyizindaba ey'thinta insizwa eyaduma kakhulu laphana emdlalweni kamabonakude owaziwa nge-Intersection, okuyila edlala khona indawo kaMuzi. Bazoyikhumbula-ke abantu abaningi le nsizwa edlala khona indawo kaMuzi, idlala isiginci futhi isaba intombi laphana emdlalweni. Kanti-ke akugcinanga lapho ukuthi ivele ku-TV, njengoba iphinde yabonakala laphana emdlalweni odlala ku-SABC 1 nokuwuZaro, nokuyila ebidlala khona indawo kaVikizitha Magwaza. Kanti-ke iy'ndaba ey'ngenayo sekuvele iy'ndaba zokuthi le nsizwa ayiphilile kahle, njengoba kuthiwa iphazamisekile emqondweni, nokuyinsizwa yalaphana eThekwini kwelikaBhanana. Kanti-ke la kukhona ividiyo eqoshiwe, nokuyila okuvela khona le nsizwa okuyigama layo okuwuSiyabonga Hadebe. Kanti-ke sekuvelela ebonakala khona ibhema ugwayi futhi ikhuluma izinto ezingenamqondo. Ngane zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu, ake ngikuphe nansi ividiyo yayo le nsizwa, nokuyila evela khona ukuthi ngathi impela isimo sayo asihle kahle. Kanti-ke abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana sebebe nokukhulu ukudabuka ngale nsizwa osekuvele nje iy'ndaba zokuthi ayiphilile kahle. Kanti futhi kwezinye iy'ndaba ey'velayo kuyavela ukuthi nakhona lapha kuZaro la eyayidlala khona yagcina iphelelwa umsebenzi ngenxa yakho ukuthi ibambekile. Kanti-ke abantu abaningi baveza iy'ndaba zokuthi basola zona iy'dakamizwa kule nsizwa yalapha kaHadebe. Ngane zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu, cela ukuthi uyavela ikhasi, ngicela ngizokufanele ucofa subscribe, ulike bese uphinde uphawula. Kanti-ke nansi ividiyo kaVikizitha ngesikhathi ebonakala enza izinto ezingenamqondo laphana eThekwini. Wasemlazi vela ngenwana lana inyoni wena orekhodayo inyoni nawe inyoni nani inyoni phetha ungashi ngiyakawuza ngendaba lokukawuza akekho umuntu ongazi ukuthi uyaphi. Uyayazi impama? Uyayazi na impama? Ephelile ngizocosha vele iphelile. Akekho umuntu ongathi uyazi ngekusasa lakho. Uyazi uqamba amanga. Shuthi siyaphila ogwayi uzophela. Shuthi siyaphila ogwayi uzophela ungawubhemanga ngoba ngiyakurekhodi. Cela ungihloniphe. Shuthi ngekubheme. Ngekubheme. La ngizokulandela. Yabo nje ubuhle uhlupha ngayo. Ngizokulandela. Uzokulandela. Sengikushuthile. Sengiqedile. Manje ngathi urekhodi ivideo. Sengiqedile. Hayi sengiqedile. Sekuhamba ke noma. Hamba mfethu siyaphila. Ngizoyiposta. Ngizoyiposta. Ngithi life with Siyabonga. Life with Siyabonga. Yabo nje ku TikTok wami ngizoba nama followers manje. Anginayo i-content. Record usiyaphi every day. Mayiqhamuke jika ngekhona nje mfethu ngithi record. Athule every day. Athule every day. Athule ngoba uzowenza opposite eliyoke edlala la eliyoke engabe yovula ishow la. Ayifethu angivuyazi ngine content manje ngizoyifaka TikTok. Bafethu. Hayi kahle wena. Sikufuna kwi-TV. Bafethu nangu siyaphi bafethu ukhona la elokishini. Kulungile vela ngikaze ngifihle. Hayi ma. Baba namadinge qewu baqhusela bakhenjela eham
Yo, Zanzolo, ihewu. ngcono ngoba ngishilo ukuthi ngizoyiposta ku TikTok. Angazoke zokubanga isicefe la mayisi trend. Futhi ekseni kangaka. Vela phefuke iwe madlokofu. Vela phefuke maqhumeni bo. Yini majikela zinqene ngathi umthinta njalo. Content. Khuleka. Yabo. Mayisebuyele ku TV uzobe sehambela phezulu. Uzabe sihambela phezulu. Yazi umfowethu. Usephi nakho? Umfowethu ngazi kahle. Siyaphiwa thu owasemlazi kuselimathunzi. Ewaphatheka kahle. Sikhona sabantu sikhule naye. Mfethu ngathi Wathi owasemlazi. ewaphatheka kabi wonke umngane amatha mfethu. Zolandela wena manje ngovikinda. Yakazulu asamse kaZulu. Esamshazulu. Hayi ngeke ngiyayivala phela ngeke ngikulandele. Oh awuyi kaZulu. Hayi ngeke. Ngisahlile. Soqhubeka ngelinye ilanga. Oh samkhosa sekaZulu. Ngiyazi uqhamuka noma inini. Oh samkhosa sami sekaZulu. Bye bye siyabonga. Oh mayakho uyabalela. Bye bye. Njalo-ke indaba wey'ngane zakwenje nawe la uyibonela kulo mbukiso oqoshiwe nokuyila okuvela khona insizwa uSiyabonga Hadebe yaziwa kakhulu ngelikaviki izinza laphana emidlalweni wozalo nokuvela khona ukuthi isimo sayo sibi njengoba nawe la kuvidiyo ubona ukuthi insizwa ibonakala iwumuntu othinta kakhulu laphana ey'dakamizweni iphinde futhi ibonakale nje yenza izinto ey'ngazindli la ey'nkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu nathi-ke siwuNqambothi Media TV 18 lezi ndaba zisithuse kakhulu ey'thinta insizwa enekhono kangaka. Kanti-ke nabantu abaningi bayaveza ukuthi le nsizwa yaze yalahlekelwa yiwo umsebenzi lapha kuwuzalo ngenxa yazo iy'dakamizwa kanye nokungezi emsebenzini ngesikhathi esifanele ukusebenza. Ngane zakwethu le nsizwa sizayikhumbula kakhulu ngekhono layo elihle futhi eliyisimanga. Kanti nje abantu abaningi bayikhonzile ngoba umsebenzi wayo ubukeka usezingeni eliphezulu uma kuziwa laphana kumabonakude. Kodwa-ke kuyacelwa ukuthi abantu abanosizo bayilekelele le nsizwa ukuthi ikwazi ukubuyela esimeni sempilo yayo iphinde futhi ibuyele lapha kumabonakude njengoba siyazi ukuthi vele umuntu eyaduma ngawo umabonakude. Ngale nje ukhuluma kakhulu ngengane zakwethu cela uma ukuthi uyavela ikhasi ngicela nizokufanele ucofoze subscribe, like bese ushare le video nakwabanye. Siyabonga.